igama lakhe ligcwele. Alamanda le masata la mande le beskalada. Mandala la manda le maskata la mande le boskada la ma. Sende le bosende le boskada la ma. Ende le bobo shanda la baba baba. Indala la mama doro boskada la ma. Dale masoto lo bosha. Sibaba sawena uNkulunkulu ogcwele. Sibaba sawena uNkulunkulu ophilayo. Akekho omunye uNkulunkulu ogcwele njengawe. Akekho omunye uNkulunkulu ophilayo njengawe. Siyabonga Baba, siyakudumisa. We praise your name, we magnify. We hold, we are glorious God. You are wonderful, Jehovah Shammah. We praise your name. We magnify your holy name. We love you, Jesus. With you in heaven, Selimando brodoske de God who is above everything. Lord, you are above every and everything, Lord God Almighty, submit under your authority. You are the rock of ages. Lord, we present to you, Lord, all authorities before you. We pray even for kings. We pray for those who are leaders. Leaders in our communities. Leaders in our country. We pray for them, oh God. We pray for them, Almighty Jesus. And we pray that, Lord, may you reveal thy glory, even in the name of Jesus. Kedima Zubranda Selimando Brodoshka Sandele Brodoshka. We love you, Jesus. Kurie Mende de Bosha Zila Mando de Bosha. Thank you, Jesus. We pray for families, oh God. We pray, Lord God Almighty, for schools. We pray, mighty God, for police enforcement. We pray, Lord God Almighty, for doctors' clinics, oh God. Baba, may you bring cure. May you bring healing, oh God. Even in our nation, oh God, we pray. In the name of Jesus. Selemando Robloshke de Ba. Selemando Roboshke de Ba. Sida Banda de Badoshke de Ba. Shanda de Badoshke de Bedesh. Sanda da Badash. Senderi Cabranda de Sonde Bradoshke de Bea. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We thank you, mighty God. We exalt your name. You are above everything. In the name of Jesus. Spomile Baba. Shatutumo no bukos. Take your glory. All the glory belongs to you. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We thank you, Spirit of the living God. Siyabonga bazalwane. Amen. Angeke ngibingelele nonke egameni lika Jesu. Yanibingelela nonke egameni lika Jesu. Amen. Amen. We understand in the area there's a shortage of water. There are no water in the area. Amen. We've been receiving apologies because of the shortage of water. Kunamanzi kule area. So, yeah. Siyambonga uNkulunkulu thina esizomkhonza uNkulunkulu. Amen.
Glory to Jesus. Ake si bingelele oseduze kwakho high five uthi Maki wenze kahle waba khona kule ndawo. Uthi sizodumisa uNkulunkulu sonke. Ekhoneni benkosi. Amen. Angibona abantu beshaya high five. Abanye basayihlalela, abanye basacofa. Bingelele uMaki uthi Maki, you are wonderful and fearfully made by God. You are wonderful and fearfully made by God. Amen. Hallelujah. Ake senze kanjena ke bazalwane, ake sibingelele bonke abafundisi basekhaya, sibingelele bazalwane all the leaders, the deacons egameni lika Jesu. Sibonga uNkulunkulu all the people who are here ekuseni namhlanje egameni lika Jesu. Simbonga uNkulunkulu ngomusa wakho sigcinile. We bless the Lord bazalwane. Kungumusa siyaphila. Hallelujah. By his grace and by his mercies, Lord, he make us to move. He make us to live. And we really appreciate his presence. We really appreciate his awesomeness. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu. Ake siphakameni bazalwane samukele one of the daughters of the house and the pastor in the local church here egameni lika Jesu. Ake shayeleni bazalwane umfundisi bazalwane uthulile wakwaShabalala izandla eseza ngaphambili esezosihola. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, azafike la thank you Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, uNkulunkulu wethu ophila kuze kube phakade ekuseni, Baba wethu onamandla. Sibonga ukukhulu bakho Nkosi, sithi udumo lonke malube kuwe, nezibongo zonke mazibe kuwe. Thatha indawo yakho dwala laphakade, asinaleli ngithemba ngaphandle kwakho sonini nanini. Wena uyahlelemba amagebhugebhu, uNkulunkulu wethu ongcwele. Wena ubuso bakho buyakhanya njengelanga ekuseni. Wena umsila wengubo yakho uyaligcwalisa ithempeli. Baba wethu onamandla, sikwethembile dwala lethu eliphakeme, sikwethembile wena wedwa, sikwazi ukuzenzela ngokwethu, kodwa sethembe wena uNkulunkulu wethu onamandla. Sethembele ligama lakho lona lodwa laphakanyiswa phezulu emazulwini, lanikezwe igunya phezu kwawo wonke amagama. Wathi wonke lazokhothama kulo leli gama ekuseni. Baba wethu onamandla, siyakhothama kulo leli gama. Baba wethu ongcwele, siphakamisela amehlo ethu, siwaphakamisele intabeni kulapho usizo lwethu luvela khona. Wena wenzile izulu nomhlaba, awuvumi ukuba unyawo lethu lushelele. Wena ulonda uIsrayeli imini nobusuku, athohlabelelayo kungancibilika inkanyezi, kodwa ezakhe izethembiso zinguyebo zingu-ameni. Siyabonga Nkosi ekuseni ukuhlala kuwe kumnandi futhi kunokuphila okuphakade. Siyabonga Baba wethu onamandla wonke, thatha indawo yakho ekuseni mafungo angajiki. Thatha indawo yakho mdala kuneyinsuku, thatha indawo yakho ngcwele wesingcwele. Thatha indawo yakho sonini nanini, thatha indawo yakho wena wawukhona ekuqaleni namanje usekhona. Akuvelanga lutho ngaphandle kwakho Baba wethu onamandla wonke ekuseni. Siyabonga moya ingcwele, ingubani lenkosi yenkazimulo, nathi nguJehova igama lakho. uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga ekuseni. Thatha udumo moya ingcwele, thatha udumo wena okhothanyelwa izidalwa.
siyakhothama phambi kobuso bakho. Amakerubim namaserafim ayabawa ubusuku nemini, abakwazi ubungcwele bakho. Athi ungcwele wena ungcwele, sisho njalo ekuseni sithi bayede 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 bayede, sithi wosana kweliphezulu, wosana wosana sonini nanini. Thatha indawo yakho, thatha indawo yakho ekuseni simakade, kube wena beungenathi ngaba sikho la. Sibonga umusa wokusigcina ukusilonda njalo, sibonga ukuhlala kuwe kumnandi futhi kunokuphila okuphakade. Siyabonga thembekile, siyabonga dwala eliphakeme. Thatha indawo yakho, yamukela indumiso yethu. We glorify your holy name, O Father, in the name of Jesus Christ, amen. Hallelujah. Siyabingelela umoya oyingcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Simshayeleni kakhulu izandla umoya oyingcwele okhona phakathi kule ndawo. Amen. Bazalwane, bese ngokukhulu nje ukusithoba sibingelele ubaba noma egameni likaJesu. Singabashayela izandla kakhulu bazalwane. Amen. Hallelujah. Sibingelele abafundisi bonke abakhona kule ndawo. Sibingelele the leadership of the church. Siyanibingelela bazalwane nonke abantu abasha uSunday school, bonke abantu abakhona kule ndawo. Siyababingelela moya oyingcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Sishayeleni izandla kakhulu. Sibonga umusa kaNkulunkulu ukuthi usigcinile kwaze kwabala. Sizoya ezwini likaNkulunkulu bazalwane. Sizofunda izwi likaNkulunkulu esikuthola encwadini kaLuka. Sizoqala kuverse 40 siyogcina kuverse 48. Amen bazalwane. Sizofunda nje ngesizulu. Kepha ekubuyeni kwakhe uJesu isixuku samthakazela ngokuba bonke babembhekile. Verse 41. Bheka kwafika indoda enguJayiri igama layo, ingumphathi wesinagogo. Yaziphonsa phansi ngasezinyaweni zikaJesu, yamncenga ukuba angene endlini yayo ngokuba yayinendodakazi eyodwa kungathi ineminyaka eyi12 yona isifa. Kepha esahamba izixuku zamminyanisa. Verse 43. Owesifazane owayenomopho iminyaka eyi12 esekhokhele konke abephila ngakho engenakuphulukiswa muntu. Verse 44. Weza ngasemumva wathinta umphetho wengubo yakhe, kwanqamuka masinyane ukugobhoza kwegazi lakhe. Verse 45. uJesu wathi, ngubani ongithintileyo na? Baphika bonke. Wathi uPetro nababe naye, Nkosi, isixuku sikuminyanisile sikucindezele. Verse 46. Kepha uJesu wathi, ukhona ongithintileyo ngokuba ngizwile amandla ami, ngokuba ngizwile kuphuma amandla ami. Verse 47. Owesifazane ebona ukuthi kana kufihleka, weza ethuthumela eziphonsa phambi kwakhe, walanda phambi kwabantu bonke isisusa sokuba amthinte nokuthi usinde khona lapho. Wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile, hamba ube nokuthula. Bese sizofunda futhi bazalwane, sizofunda in the book of Matthew. Sizofunda in the book of Matthew 11 verse 28 and verse 29 to 30. Then Jesus said, come to me all of you who are weary and carry a heavy burdens, and I will give you rest. Verse 29. Take my yoke upon you, let me teach you, because I am humble and gentle at heart, and you will find rest for your souls. Verse 30. For my yoke is easy to bear, and the burden I give you is light. Amen. Bese siphinde sifunda ku 1 Peter 5 verse 7. Give all your worries and care to God, for he care about you. Amen. Bazalwane, sifundile la izwi likaNkulunkulu esithola in the book of Luka. Lapha yasiqale ku verse 40. Izwi likaNkulunkulu bazalwane
la sifunda ngowesifazane owaye nomopho indodakazi kaJayiru. Bazalwane, sizwa iBhayibheli lithi lo owesifazane wayesegule iminyaka eyi12, 12 years. Amen bazalwane. Ekuguleni kwakhe lo wesifazane sizwa iBhayibheli limention ukuthi ekuhluphekeni kwakhe akukho la akake wathola khona usizo. Uke wahamba wazama eya ezinyangeni eya kodokotela kodwa usizo akazange aze walithola. Lo owesifazane ngoba iBhayibheli liyakusho ukuthi wayesechithe konke ayenakho, meaning noma ngabe wayenemali engakanani kodwa imali yakhe ayizange yamsiza ngoba ulifunile usizo kwabazi konke. Ngiyacabanga mhlambe nasendaweni bebemlayela bonke abantu ukuthi awukuzame ngapha, awukuzame ngapha. Uyakhumbula ukuthi lo wesifazane uphethwe isifo esingajwayeleki, okuye kube isifo esiyasithi noma sifika kumuntu kube isifo esizomphatha once a month, esingeke samphatha iminyaka engaka. Kodwa sizwe iBhayibheli lithi lo wesifazane lesifo lesi zaphila kuye for 12 years. Awukucabange yonke leminyaka engaka uphila ngokubleeda and uyazama usizo kodwa kukhona konke lokho okuzamayo kodwa ukusinda awukutholi. Amen bazalwane. Amen. Sizwe iBhayibheli ke lithi wayesechithe konke akanakho. Kuyenzeka singene einhluphekweni size siphelelwe yikho konke esinakho. Nalo wesifazane uphethwe ilesifo somopho asipholi. Uyakhumbula ukuthi uma ngabe umuntu wesifazane enalesi sifo abanye baba nenkolelo yabo ukuthi akumelanga ngabe phakathi kwabantu. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe nabantu basebemenza inhlekisa ngoba nakhu unesifo esingadluli esiloko simphethe, akushintshi lutho, isimo sakhe silokho sinjalo for 12 years until ezwe ngoJesu. Mayesezwe ngoJesu kuba nomehluko. Athohlabelela kahle kunomehluko mayisekhona umdala weinsuku. Kuba nomehluko mayisekhona uJesu akwenzeki kufane nakuqala. Nangu lo owesifazane usechithe konke akanakho ngoba bazalwane siphila la esikhathini uNkulunkulu khona angasideli khona futhi la akangasijabhisi khona kodwa uyasithwalela yonke imithwalo yakhe. Cabanga lo wesifazane unesifo somopho, unokopha okungapheli for 12 years kodwa sebezwile ngoJesu. Uba nale faith ethi uma nje ngingathinta umphetho wengubo yakhe ngiza kusinda. Iyangibusisa kakhulu ukuthi ifaith yalomuntu wesifazane ayijwayelekanga. Ngingasho ukuthi wayene stubborn faith ngoba kukho konke ayisekuzamile vele wayisehlulekile. Ngiyacabanga ukuthi nasendaweni lade phila khona bese beyitshelile vele ukuthi hayi usizo lo angeke mhlawumbe alithole, kanti kunendoda eyalenge eCalvary engafani namanye amadoda. Sekufika uJesu umnikazi wezinto zonke. Ithi incwadi yamaHebheru ngumqalisi nomphelelisi weimpilo zethu. Mase kufika uJesu kuphenduka amatafula. Mayisefikile uJesu nasi isimo sendodakazi kaJayiru asisafananga nayizolo. Unanethemba, unehope ngoba uyazi ukuthi kukho konke lokho engikuzamile ngikuzamile kodwa ngahluleka. Ngiyacabanga ukuthi nabantu basebeyidelile ukuthi vele noma sengaya kupha kusekho okunye okungamsiza, kanti uJesu unamacebo amahle ngathi. Akanawo amacebo okusibulala kodwa unamacebo okusinikeza ukuthula. Nango wesifazane ethuma ngingathinta nje ingubo yakhe ngiza kusinda. Bazalwane, indaba kaJesu iyisimanga ngoba konke la kafike khona akwenzeki ukuthi kuvele kuthuleke yena kubukeke engathi uthule. Singasho mhlambe ngokucabanga kwethu ukuthi uJesu uthulile vele for 12 years akasizakala indawo lo wesifazane
kodwa mayisefikile uJesu uyathula khona ukuthula esimeni, kodwa ekuthuleni kwakhe impendulo yazi ukuthi ikhona. Noma ingathula isikhathi esingakanani, impendulo ikhona yona, ngoba usenzela umusa. Wathi wasawukela, wasenzela ubele, walenga esiphambanweni, wasifela ngoba enemicabango emihle ngathi. Oh yes. Ukugula okungajwayelekile lokho kuphethe lo wesifazane, ngiyacabanga ukuthi nalaka efika khona mhlawumbe abanye basebemsaba, nomunye sesaba ngisho nokuhlala eduze kwakhe. Cabanga umuntu oseblide for 12 years, kungana kunqamuka, kungenzeki lutho, kungabi namehluko empilweni. Siyahamba siphila, kodwa ukugowisha kwethu akufani. Masingahlala phansi sithi omunye nomunye ake sishere ukuthi siphila kanjani, uzomangala ukuthi kunomuntu ophila esimene esikanje. Uzuyibuza ukuthi ngabe mhlambe bekuyimi, ngabe bese ngigive uphile. Kodwa kuba nabantu abathi noma sebengenile esimeni kodwa abagive up, banalo ithemba lokuthi ukhona umqalisi weimpilo zethu, yena ohlelemba magebhugebhu phambi kwethu. uJesu mayefika la isixuku sesiminyanise kakhulu, ngoba sizwe iBhayibheli lithi lo wesifazane wayegaqa ngamadolo waseyobambelela emphethweni wengubo yakhe. Uthi lo wesifazane emva kokuba ebambelele emphethweni wanqamuka ukugobhoza kwegazi. Meaning kwaphela kwathi asisho ukuthi odokotela babuye bathi lisekhona elincane, kodwa kwanqamuka ngoba sekufika umnikazi wezinto, sekufika ongahluleki, sekufika indoda yaseCalvary, sekufika usonini nanini ongavelanga lutho ngaphandle kwakhe. Oh yes. Izwi likaNkulunkulu lithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba ke yilowo nalowo angabe asabhubha, kepha abe nokuphila okuphakade. Sinokuphila okuphakade sikutholayo, sithola amandla masikuJesu. Ingani nango wesifazane isimo sakhe simthathe for 12 years, kodwa ngokufika nje bambelele emphethweni wengubo yakhe kunqamuka ukugula kuphela konke, ngoba sithola amandla masehlile siya kuye. Oh Jesus, hallelujah. I-12 years bazalwana ayidlali, njengoba thina sisakhaliswa isimo senyanga eyodwa nje. I-12 years ayidlali bazalwana, uphile esimeni. Kunabantu ongathi uyabuza uthola ukuthi baphile ezimeni, kodwa wena usagive up in 2 days. Kuvela isimo. Ngifuna ukuthi give all your worries to God. Ukhona uthembekile, uyathwalelana. Lithi izwi likaNkulunkulu, then Jesus said, come to me, all of you who are weary and carry a heavy burdens, and I will give you rest. Usinikeza ukuthula. Kunomhlabeleli lo uthi Jesu lithemba lethu, uthi nokuthula uyasipha khona. Jesus, uyidwala lethu lokuphephela. Mhlambe nabantu sebejikile endleleni, kodwa ukhona ongajikelani. Ukhona abuka kude, iso lakhe libuka indaweni zonke, liqaphele, usiqaphele futhi usizungezile emuva nangaphambili, wabeka isandla sakhe. oh yes. Inga yethu ukuthi kwesinye isikhathi sifuna ukuzenzela ngokwethu. We can't make it on our own. Asikwazi ukuzenzela. Sidinga umnikazi, sidinga uJesu, sidinga uJesu. Noma ngabe isimo singakanani, kodwa sidinga uJesu. Oh yes. Ukhumbula Jesus. in the book of Luke 5,
oPetro bathi sebeshikilile ubusuku bonke bedobile bengabambanga lutho kodwa mase kufika umnikazi wezinto uthi uPetro sizokwenza ngoba sekusho wena ngezwi lakho yabona uJesu bazalwane mase kufike yena empilweni yakho izinto ayisafani nakuqala yena uyayivula indlela kahlonga sibi uyahlelemba magebhugebhu uvula indlela ehlane singena la okuthiwa kusangenwa khona uMeshach noShadrach noAbednego ngithanda le faith ababenayo sebefakwe esithandweni somlilo Oh Jesus. bathi noma ngabe ke asisakhululwanga kodwa kuyokwazeka webazalwane kuyokwazeka Kuyokwazeka. kuyokwazeka kunandaba ukuthi ungenela udlule kuphi kodwa ukhona uNkulunkulu esimkhonzayo Yes. ukhona phezulu konke ukhona phezulu konke obuka ekujuleni ungabuki njengabantu Oh, yes. ungabuki njengathi isona Jesus. ngithela ibuka endaweni zonke haleluya indawo nje usiqaphele unenhloso ngathi unamacebo ngathi Jesus. uyasazi Oh, futhi yes. uyasihlolisisa ezakhe indlela siphakeme bazalwane kunezethu nemicabango yakhe iphakeme kuneyethu imicabango Oh yes. nginokusho ngithi uyathwalana yazi ngisho ngithi yangimbonile uyathwalana futhi akakuyekelela akavumi nonyawo lakho ukuthi lushelele uyathwalana uSimakade awucabange kuyo yonke le 12 years kodwa mase kufika uJesu kunqamuka ukopha uyasinda wesifazane Oh, uJesu Jesus. ngiyeza ukuthi kukhona ongithintile ngoba mangabe semthintile lo wesifazane uma lo wesifazane kumele ethole total healing kuphuma amandla kuJesu ngoba Oh, yes. wathi yena ngemvimbo yakhe siphilisiwe namhlanje emshayo ohlangothini kuphuma amanzi kugobhoza negazi saphiliswa bazalwane kwakusinda Oh, Jesus. saphiliswa akuphelanga lutho ngaphandle kwakhe saphiliswa Hallelujah. ufuna ukuthi namhlanje phonsela ngingqala kuye uSimakade ngingqala kuSimakade ukuthi ufuna ukuyithwalela ngokwakho uzenzele ngendlela yakho ku2024 awuzukuzenzela ngeyakho indlela Oh yes. ngingqala kuJesu Oh, uyawazi amaplans wonke owaplanile ngempilo yakho phonsela ngoba yena unendaba nathi Oh futhi Jesus. uyasithathalela kwahlalwa phansi kwahlelwa khona kwasekuyagqitshwa ngempilo zethu yena wendlala indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle uThixo unguThixo manxebanxeba owalenga esiphambanweni saphiliswa thina lisizwi likaNkulunkulu yena ume ngakithi akekho ongamelana nathi Hallelujah. uyazi ukuthi uNkulunkulu uyangimangaza ngoba wayifungela ezwini lakhe in the book of Isaiah wathi ngiyoba uNkulunkulu nina niyoze niguge nibe impunga uthi ngilokhu ngimile bamba lamazwi uthi ngilokhu ngimile Yes. uNkulunkulu mina ngakajikelani athi umhlabelelwe enqandweni akasoze angidela owangifela eKalvari Oh, athi noma yes. uSathane ehlasela uthi kodwa ngidangani futhi angesabi Yes. uDavide noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa uthi angiukwesabantu ngoba yena nami sine assurance Oh ukuthi yes. ngaphandle
ngokukholwa akwenzeki ukuthi simthokozise uNkulunkulu. Akwenzeki. Umqalisi nomphelelisi. Akwenzeki. Oh Jesus. Nginqala kuJesu namhlanje. Oh yes. Sometimes vele siyagowisha. Kodwa nginqela kuJesu. Oh yes. Yehla. Yehla. Yehla ubambelele lapha emphethweni. Konke ade kukuhlupha kuyanqamuka namhlanje. Angisazi isimo mina odlulekiso. Nawe awusazi engidlulekiso. Kodwa ngithi mina namhlanje nginqela kuJesu. Nango phile esimeni for 12 years. Cabanga ukuthi nomakhelwane basebelahla ithemba. Ngoba uyazi bazalwane thina masiphila silahla ithemba. Kuye kwenzeke especially emakhaya umuntu mayisegule kakhulu kuze kuthiwe uNkulunkulu akasale semphumuza. Kanti akabheki njengabantu. Ufuna ukuthi akabheki. Zonke indlela zakhe zilungile futhi ziphakeme. Yes. Uthi igama lakhe lingumbhoshongo. Lithona amandla. Lithi abagijimela kulombhoshongo bazalwane. Oh Nkosi yami. Bayalondeka. Yes. Hallelujah. Siyalondeka kuleli dwala lunguJesu. Yilo lelitshe lake lanqatshwa bakhi. Kodwa manje seliyitshe lekhulu. Hey. Idwala laphakade. Jesus. Ungusonini nanini. Ukudala kunensuku. Akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe. Wadabula amazulu. Wehla wehlele indaweni zabantu. Lithi uNkulunkulu walalela kwaze kwaba sekufeni. Walalela wayithoba. Wayithoba wehla. Walalela kwaze kwaba sekufeni. Eseshayiwe inyama yakhe imanxeba. Ethwesa umqhele wameva. Enziwe yonke into ongasuyicabanga. Abanye baye bethi umhlane wakhe wawulinyiwe njengensimbi. Kodwa igama lakhe ngokuyithoba kwakhe laseliphakanyiswa. Lanikezwe igunya phezulu emazulwini. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wonke amadolo azokhothama. Wabazalwane wonke amadolo asazokhothama kuleli igama. Nezizwe zonke nezilimi zisazokhothama kuleli igama. Alikho elihle njengelakhe. Oh yes. Uthi kumedu elakhe ijoka lilula. Ngingela kuJehova. Phonsela inkathazo yakho yonke. Ukukhathazeka kwakho makwaziwe uThixo. Umthandazo wami yiwo loyo ukuthi ngikukhonze noma ngabe isimo siyavuma noma ngabe asivumi. Into eyenza ukuthi simkhonze ukuthi lo othembisile uthembekile. Uthi umpostoli Paulo uqalile umsebenzi empilweni zethu uzowufeza. Jesus. Mina angazi njengoba sila kule ndawo namhlanje ukuthi ubani mhlawumbe othi Mama Shabalala ukuthi awusaze sami isimo. Angifuni nokukuchazela. Yazi kunabantu othi mawukhuluma nabo sebedele konke baze bathi bafisa nokuyiphumuza bona. Jesus. Akakapheli ngawe. Akakapheli ngawe mntakama. Akakapheli kinqela kuJehova. UNkulunkulu wezimo zonke. Zonke izimo ziyamthobela. Siyamlalela sinegama bazalwane elingafani. Nawo wonke lamagama agcwele emhlabeni avusiwe. Kodwa thina sinegama. Sithi masilibiza nasemakhaya kuthula izinto. Sithi masimemeza leli gama kuthula ivunguvungu. Kube nokuthula. Oh yes. Kube nokuthula. Oh yes. Sithola ukuphumula kuye. Yes. Nginga
kaJehova. Jesus. Insuku esiphila kizo akusizo insuku zokuthi ufike lokumgabaza. Insuku lezi ezifuna umkhonze kube ngathi uyaqala. Ngoba isikhathi esiphila kizo sishintshe kakhulu bazalwane. Sifuna abantu abazoba ne-stubborn faith njengalo wesifazane owayeseyitshelile ukuthi mangingaya nje emphethweni wengubo ngizosindiswa. Uthi uJesu uhamba ngokukholwa. Ngithe mina kwenzeki ngaphandle kokukholwa kwenzeki ukumthokozisa uJehova. Ngincela kuJehova asiphonseleni zonke inkathazo zethu. Lo nyaka lo ufuna ukuthi yonke into yenzayo bikela uThixo ungazenzeli wena ngokwakho. Ubujwayela ukuthi noma uvuka uye emsebenzini uyayivukela bese uyahamba. Kudingeka abantu ozothi ekuseni ubikela uThixo uthi Nkosi yimi umntwana wakho ngincela konke kuwe. Jesus. Uyasithanda futhi uyasikhathalela. Awucabanga uthanda kasithanda ngalo. Uthanda kasithanda ngalo liyamangaza. Luyasimangaza azathi umpostoli Pawuli akukho kuyosihlukanisa nothando lwakhe. Uthi noma ngabe ukuzingelwa, uthi ngisho nokufa imbala. Cabanga ngoba uthi nokufa imbala. Uthi ngeke kusihlukanise nothando lwakhe. Uthi futhi siyanqoba nokunqoba ngaye lo sithandayo. Meaning konke okusihlulayo thina sinqoba ngaye. Ukhono sinqobelayo asizinqobeli ngokwe kodwa ukhona lo thwalanayo. Hallelujah. Athi uDavide bengimncane manje sengimdala. Uthi kodwa ngikaze ngimbone kaJehova eshiyiwe. Ngifuna ukuthi namhlanje phonsela kuSimakade. Akashiyani phonsela ngincela konke kuye. Akashiyi futhi akamdela umuntu. Wengeke zethi izono zethu uyayithatha iphonsa olwandle lokukhohlwa bese phinde yasikhohlwa. Akasikhohlwanga angithi wasifela. Yebo ungena esimeni mhlambe singangena esimeni kodwa khumbula ukuthi kuleso simo ukhona ongaboni njengabantu. Ungumdala kuneyinsuku. UnguJehova igama lakhe. Ungusonini nanini. Bakhona uNkulunkulu abavusiwe emhlabeni. Kodwa athi ohlabelelayo kuba bonke oThixo akekho njengawo. Meaning bakhona vele abanye oThixo abavusiwe kodwa uthi kuba bonke akekho njengayo. Ukuba inceba kaJehova imile ingunaphakade. Ngicela kuSimakade phonsela inkathazo zakhe. Amathemba semhlabeni ayadlula kodwa ngicela kuSimakade. Uthi amathemba kuJehova banjengentaba yaseSiyoni. Siwa lentaba imile ingunaphakade ayizanyazanyiswa. Uthi amazwi akhe sazodlula konke. Kuzodlula izulu nomhlaba. Uthi kodwa lamazwi avela kuye awasoze adlula. Phonsela yonke inkathazo yakho kuye. Phonsela kuye unendaba nathi. Uyasikhathalela akafuni lutho ngathi. Uyasikhathalela uyasitholela. Shabalala uthi ngimbona lapha kimi. Simbona lapha kithi bazalwane. Hayi simbonile. Uyamlonda uIsrayeli imini nobusuku. Akazeli futhi akalali. Siyalala thina ebusuku singezwa kwesinye isikhathi nokuthi bekwenzakalani. Kodwa yena ngoba unamandla okwenza konke. Oh yes. Athi umpostoli Pawuli nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Ake siphonsele bazalwane. Akuseyisi isikhathi
sokuhlehlela emuva lesikhathi esiphila kiso sidinga ifocus yethu nokubheka ukuthi isikhathi sini lesi bese siginqela inkathazo zethu kuye ngoba yena uthembekile noma thina singathembakalanga kuye. Athi umpostoli Paul mayela uTimothy uthi yilwa ukulwa okuhle kokukholwa uthi ubambelele kukho ukuphila okuphakade. Meaning sinokuphila okuphakade uthi ubambelele kukho ukuphila okuphakade owabizelwa kikho sabizelwa kusimakade. Uyathwalana ake ngo-2020 ake sithi ngo-2024 ake silwe ukulokuhle simkhola uNkulunkulu izimo ongasavumelani nathi simkhola uNkulunkulu usibona isimo futhi nje nereality ikutshela ukuthi lento ayenzeki kodwa ake simkholwe bese siginqela yonke inkathazo yethu kuye siginqele konke kuye. Izwi lakhe linamandla futhi liyaphila. Izwi lakhe linamandla futhi liyaphila. Simbonile sithwala wake wabathwala abantwana baka-Israyeli for 40 years ehlane. Ingubo zabo ayiguganga neinyawo zabo ayifufukalanga. Meaning sinobufakazi bokuthi akhona lamandla kuJesu. Bazalwane sihamba ngobufakazi bokuthi akhona lamandla. Sinabo ubufakazi bokuthi kunamandla masiginqela kuye kunamandla. Ukhona umdala wensuku ukhona uyabusa kunembuso esazochithwa kodwa kunombuso ezothi mayisichithiwe yonke lekhona bese kuba nombuso oyoma kuyoze kube phakade. Ginqela phosela yonke inkathazo yakho kuJesu uthembekile ukukuthwalela. Oh yes, thank you Jesus. Kunomhlabelelo othi noma singahlupheka kwesikhashana kunalamazwi athi nalezi inhlupheko ezesikhashana endangeke zalinganiswa nalenkazimulo esazombulwa kithi thina abantwana bakaNkulunkulu esavuma ukuvuma okuhle phambi kwabantu. Kunenkazimulo esazombulwa kithi. Athi uDavide ziningi zona inhlupheko zolungileyo ngoba kwesinye isikhathi zona ziningi. Lithi kodwa uJehova uyamkhulula kuzona zonke. Inhlupheko mhlambe singahlangabezana nazo ezilo wesifazane owayenomopho ehlangane nezinhlupheko for 12 years kodwa uJehova useyamkhulula ebugileni bonke uyamkhulula esifena denaso uthola ukuphila ngoba kunamandla kuleli gama. Oh Jesus. Kunezimo ezike empilweni zifike ongangokuthi abanye endleleni ngake ngathi ngelinye ilanga endleleni yokukholwa ungamgabazi uNkulunkulu noma ngabe isimo sakho sesikuthatha iminyaka engakanani kodwa ungamgabazi. oPaul noSilas befakiwe etilongweni abamgabazanga badumisa uNkulunkulu kwaqhaqeka izibopho zetilongo. Webazalwane kulonyaka ke sidumisa uNkulunkulu ake senze ngathi sikhohliwe nje yikho konke kodwa bese sidumisa uNkulunkulu ngoba masimdumisa yena kunebophe eqhaqekayo. Ngifuna ukuthi namhlanje lawo maketanga adeboshiwe empilweni yakho ayaqhaqeka namhlanje. Uyakhululwa esifeni, uyakhululwa enhluphekweni. Angiyazi mina lo nhlupheko yakho kodwa ngifuna ukuthi uyakhululwa uthola ukusinda namhlanje. Izwi lesiphambano lingamandla kithi esindiswayo kodwa kulabo ababhubhayo lingubulwa. Kodwa kithi
lisiqinisekiso lokuthi lingamandla. Yes. Lingamandla ngoba sasinda ngalo. Yes. Linamandla. Uyaphila uSimakade. Unguye owaziwayo. Futhi ungophilileyo. Uma sihleli ngakuye, akukho kuyosinyakazisa endleleni yethu. Uma ngaso sonke isikhathi sihlangabezana nezimo, kodwa bese siginqela kuye. Uthi ezwini lakhe, thembani kuye ngezikhathi zonke. Ake sithembe kuye. Isikhathi sisivumela or singasazivumeli, simthembele ukuthi uthembekile othembisayo. Uthembekile othembisayo. Lokho akakushilo ezwini lakhe uzokwenza ngempilo yakho. Phonsela kuye. Phonsela kuye. Uyatholelana. Uyasifukamela. Uyasithwala. Kunomhlabelelo othi kanti bengingubani ngize ngithandwe kangaka. Owibuze namhlanje uthi kanti bengingubani. Simakade ngadlula imini kodwa walokhu ungithwele. Bese uyabona ukuthi umusa wakhe. Umusa wakhe nothando akasithanda ngalo mayesifela thina. Siyizoni, siyizinto ezilahliwe kodwa wasifela wasenza saba seduze naye. Ukuphila kwethu sekufihliwe kanye noKristu emazulwini la ehleli khona kwesomnene somnini mandla wonke. Phonsela kuJesu. Phonsela kuJesu. Lithi izwi likaNkulunkulu kuHabakuki. Noma kungasatheli sithelo esivinini, meaning noma kungasenzeki lutho empilweni. Lithi ekugcineni kodwa ngiyothokoza ngoJehova wensindiso yami. Ngifuna ukuthi ekuseni nginqela kuJehova. Sithokozise ngoJehova. Sithokozise noma ngabe siphi isimo ongene kuso kodwa sithokozise ngoJehova ngoba sine assurance yokuthi uyasithwala. Uyasibamba ngesakhe isandla. Ungumqalisi nomphelelisi wempilo zethu. Ungumqalisi. Ungumqalisi wempilo zethu. Asinaleli ngithemba. Akuyithokozise ngoThixo. Akuyithokozise endaweni lapho sebenzela khona orekhaya lakho. Akuyithokozise ngoJehova. Akumdumisa uNkulunkulu njengoPaul noSilas. Ukumdumise bese kuqaqeka ibopho. Kuqaqeke wonke amaketango omnyama. Lithi izwi likaNkulunkulu siphunyukile. Ogibeni labaquphi njengenyoni. Siphunyukile bazalwane. Lithelile nina seniphunyukile nkembeni. Balekani ningemi. Hallelujah. Asiqale kuye. Oh yes. Ngiqala kuye. Asibusele yonke inkathazo yethu kuye. Hallelujah. Ungumqalisi nomphelelisi wempilo zethu. Awu Jesu kanti njani? Wasibonakalisa esimeni umuntu esegule kangaka. Esegula iminyaka emingaka. Kodwa nje mase kufike wena, igama lakhe angithi liphakanyisiwe bazalwane. Linikezwe igunya. Nginqala zonke inkathazo zakho kuye uSimakade. Uyathwalana. Uyasilonda nalapho indlela kungathi ayisabonakali. Yena uyayiveza. Ngoba unguJehova. Uveza amanzi edwaleni. Noma sihamba sidabule emanzini kodwa yena udabula nathi. Uyathwalana futhi uyathwalelana. Yena kukho okwake sezavuka sezwa kuthiwa kumehlulile. Akahluleki. Akahlulwa ilutho. Nginqala kuJesu. Phonsela kuJesu. Uzwile mosuJesu ukuthi amandla ayangishiya. Ngitsheleni kwenzakalani. Batho Petrayi isixuku icrowd ingiminyanisile. Uthi hayi noma ngiyezwa amandla ami aphumile. Ukhona lo ngithintile. Ukhona. Uyahamba lo wesifazane.
akasana ndaba nokuthi abantu bacabangani ngaye. Uyahamba uyomtshela akakubonile okwenzekile mayiqeda ukubambelela kwigamethi yakhe ezansi. Uyamtshela ukuthi kwenzakaleni mangithinta lengubo. Uthi ngaleso sikhathi kuvele kwanqamuka ukopha. Kwanqamuka kwaphela completely. Oh, yes. Asizwe iBhayibheli lithi kuphinde kwaqala phansi. Lithi kwaphela ukopha ngaleso sikhathi. Kuyo lo 12 years mina ngiyazi inhlungu ongene kuyo ukuthi sinesikhathi esingakanani. Nginqela kuJesu. Oh, yes. Usithola ebuhlungwini. Silimele sibhlungu kodwa sithwale yena. Asivuse ekseni. Sivuke siphila singenalutho. Uyasithwala bazalwane. Uyathwalelana. Uyasilonda imihla ngemihla yokuphila kwethu. Futhi angeke sibe nalelinye ithemba. Ithemba lethu silibeke kuye. Athi uJeremiah ubusisiwe themba lakhe likuJehova. Uthi nothemba lakhe linguJehova. Uthi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Unganciki kokwakho ukuqonda. Unganciki kokwakho ukuqonda. Yes. Giving your worry to God. Oh, yes. You realize you can't control everything. Just have to show up with God. Pray and take the next step. Phonsela inkathazo yakho. Uyathwalelana. Futhi siyanqoba nokunqoba. Ngaye lo osithandayo ngoba kekho osithanda kangcono kunoJesu. uJesu osithandayo owasithanda wasithwalela amahlazo ethu. Ngingcela kuseni, ngingcela yonke inkathazo kuwe. Ngiyabonga egameni. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ashaya isandla bazalwane. Wow. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngicela kuye ngoba yena uyakhathalela. Hallelujah. Shamanda laba. Can we stand, all of us stand and celebrate Jesus? Sibonga uJesu ngezwi lakhe. Vula umlomo wakho la ukhona uthi Nkosi namhlanje ngicela kuwena. Hallelujah. Haramathatha haramahlomula. Yes, Lord. Namhlanje ngicela kuwena. Thank you, Jesus. I'm not going to carry this burden alone. I'm casting all my burdens unto you. I'm not going to carry this load, Hallelujah. but I'm casting to you. Namhlanje kunokhathalelayo. Noma bongazi ukuthi ukhona uNkulunkulu okhathalelayo. NaNkulunkulu nanguPetro athi phonselani kuye zonke. Hayi ungashina lutho. Zonke kuye. Ngoba yena uyakhathalela. Wayithwalela kanti kunomuntu okhathalelayo. Wayibambela wena kanti kunomuntu okhathalelayo. Wasindwa wena kanti kunomuntu okhathalelayo. Phonsa namhlanje. Let it go. Let it go. Let it go. Hallelujah. Let it go. Let it go. Tetela. Tetelela kuyena. Nikela kuyena. Phonsela kuye. Nikeza inkathazo yakho. Uyakhathalela Mosi. Mphonsele mnikeze. Thi Jesu namhlanje athwalela mina. Wena usindwa wena nesiphambana zange sakusinda. Wasithwala wazwafika eGolgotha. Oh shinda mandala basaya. Ele mandoro boshkala bayanda. Shila bandali bashanda dabaya. Vula umlomo wakho uthi uNkulunkulu namhlanje. Nalu udaba lwami. Alwaziwa manzulu udaba lwakho. Hey balazile abantu bakhuluma ngawe. Balazile abantu udaba lwakho. Bahleka bakhuluma endaweni ezithile ngodaba lwakho. Kodwa nami uNkulunkulu othi udaba lwakho alaziwa yimina.
Mina ngiyakhathalela. Ngiyakhathalela mina. Angibafikile abantu abebenze ngathi bayakhathalela. Bayithola zonke namhlanje akushanga lokho owakusho kubo. Bakushanga ngale crisis. Bakushanga lento awayishera nabo. Ubathembile. Bakushanga lokuhlumu omzwile umziswa abanye uziswa ezinye izinto namhlanje they are using the same pain as their weapon. Kodwa kunoNkulunkulu osikhathalelayo. KunoNkulunkulu olwaziyo udaba lwethu. KunoNkulunkulu onamadinga ngathi. KunoNkulunkulu athi umhlabeleli kuba bonke oThixo. Akekho njengawe. Athi inqeba zakho zibe kunaphakade. Hallelujah. Athi isona ke liyabona ekujuleni. Oh hallelujah. Uyayazi inkathazo yakho. It's too heavy for you. Uyayazi inkathazo yakho. It's too heavy for your journey and your destiny. Don't die before time because uyibambele. Ngingela kuye. Ningela kuye. Nigeze lenkathazo yakho. It's too heavy for you. It's too heavy for you. It's too heavy for you. Oh Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Our Lord, our Savior. Our Lord Jesus. Ulamandele boshanda. Ulemendele boshanda. Siyakingana kuwena uNkulunkulu. Sibikile ihlobeni. Namhlanje they are using the same words against us. Sibikile baba wethu kwesibathembile. Baba besibona besingene imeni. Sabika udaba lwethu kuba ngokubathemba. Kodwa namhlanje bahlekisa ngathi. Kodwa namhlanje Jehova awusu udaba lwethu. Sifana nowesifazane owayenomapho. Uma wena wawunqamula umapho ungahlulwa yini izimo zethu. uNkulunkulu wethu onamandla. uNkulunkulu wethu ongahluleki. uNkulunkulu wethu obubele. Unamashanda lamandali bashanda. Unamandali mashanda limasaya. Unamandali mashanda lamasiya. Unamandala mashiyanta mandali masaya. Udala mashanda limasaya ndala. Zendele bobo phamisa izandla kwinqele kuyena uNkulunkulu. Sarenda kuye wesisi wami. Uphoxekile. Ithembiso zibe khona kodwa waphoxeka. Kodwa kunalo uNkulunkulu ongaphoxani. Kunalo Jesu ongaphoxani. Kunalo simakade ongaphoxani. Nikeza yena udaba lwakho. Uyakhathalela. Phonsela kulo udaba lwakho. Uyakhathalela. Uyakhathalela yena. Thani uNkulunkulu nalo udaba lwami. Nalo udaba lwami. Ngiletha phambi kwakho. Owesifazane wathi uma njengabamba umphethe wengubo yakhe yosinda. How much more wena you've got an opportunity to say Lord namhlanje ngiyawubamba. Hallelujah. Hallelujah. uJesu akahlula ilutho. uJesu simkhonzayo akahluleki. uJesu simkhonzayo ayikho into emehlulayo. Ayikho into emehlulayo. Ukhalile kwanele. Wabika kwanele. Washera kwanele. Hallelujah.
Awehlise ndodana. Uyazi sometimes lezi zinto ayikhuluma nabantu izona izinto namhlanje abayikhuluma kwabanye abantu. Nimbona nje enje wakwathi kimi what. Namhlanje they are using the same words as their weapon to fight you. Abantu they don't have mercy. Abantu bangaqedelela la isitha masikuhlaselele baqedelele. Kodwa kuno Jesu othi come. Hallelujah. Come to me all who are heavily what? Burdens. Uthi phonselani inkathazo, uthi phonsela inkathazo yenu kuye. Uze azonikeza impumuzo in the book of Matthew. Uthi Jesus said, come to me all who are weary and carry heavy burdens. I will give you rest. Uyena kuphela onganikeza irest. Yobazalwane. Webazalwane. You are true trusting wena emsebenzini. Ezinye izinto uyikhulume nabanye abantu namhlanje. They are sharing with the same people ababek oppose. Because when we are too trusting. Hallelujah. Ezinye izinto that we are getting sabotaged. Yilezi zinto lezi owayikhuluma ngizokwenza kanje nakanje kulonya wakhosa ukumazisa yena. Uthi uMama Shabalala uthi yena uthi themba uJehova ngayonke inhliziyo yakho unganciki kokwakho uqonda. Uverse 6 lithi iBhayibheli mazise yena ezindleleni zakho zonke ngoba uyena oyoqondisa imkhondo yakho. Inkinga siyithatha udaba lethu silinikeza abantu singakamnikeza uNkulunkulu. Inkinga sithatha udaba lethu silipresente kubantu kodwa singaliqalanga salisa kuNkulunkulu owasidala. That's a problem. KunoNkulunkulu ocabanga kangcono ngempilo yakho. KunoNkulunkulu omuhle njalo akashintshi loNkulunkulu. He does not even change in character. Awucabange nje ukuba uNkulunkulu ushintshile. Ushintsha njengathi. Cabanga nje wena uNkulunkulu ushintsha kangaka. Zicabange wena uNkulunkulu ukuthi abanye ungabenzela yini abanye abantu. Ungadlula. Cabanga nje wena uNkulunkulu kuthiwa wena nje uNkulunkulu namhlanje unikezwa nje isihlalo sobukhosi ukuthi bonke abantu benzele. Kodwa lo uNkulunkulu usenzela even when we don't even deserve. He opened even the way when we don't even deserve. Lo uNkulunkulu akasicindezeli la siphansi khona. Akasifika qedele uNkulunkulu umebona ukuthi sishayekile. Akafika qedele. Kodwa abantu bafika baqedele. Bathi angimshaye ngeTKO. Hallelujah. Hallelujah. Bafika abantu baqedele. Bazasho umuntu athi siyayiqeda lento yakhe. Siyaqeda ngaye, siyafinisha ngaye. Kodwa ke ngikutshela mntakaGodi, kunoNkulunkulu ongafinishi ngawe. KunoNkulunkulu owenza okusha empilweni yakho. KunoNkulunkulu othe bheka ukhala. Akhumbula uJesu akwenza athi ngamhlule ngamnqobela lo. Ngamnqobela lo. Lona ngamnqobela lo. Ungowami webazalwane angiphinde ngisho ukuba uNkulunkulu ufana nathi thina siyajika. Thina asiyajika thina. Ujika la eduzana. Ama character ethu athi ayajika kodwa kunoNkulunkulu kunoJesu ongajiki. Nisekhona abazalwane kunoJesu onjani ongajiki. Na angeke umthole kusasa efrown. Ngeke umthole kusasa epink. Ngeke umthole kusasa enje uthi uflathele. Bayaflathela labaya kodwa yena akaflatheli.
akozeli akalali olondoloza uIsrayeli. Uthi umhlabelela uyangazi futhi uyangihlalela ebhekisisa ukuhamba kwami athi uzongisiza nasekufeni angingenise ekhaya ngalena ukuba izulu lakini khona abantu bebengebangene. Khona abantu bebengeba kodwa lona uthi u29 ku29 la kuthiwe uverse 2 u29 uthi la uthi take my yoke upon you, let me teach you, because I am humble and gentle in heart, and you will find rest for your soul. Find rest for your soul. Find rest for your soul. Phefumulo wakho uyaphithizela. Find rest. Rest. Don't allow isitha sihlakaze. Rest. Ngokuphonsela kuye. Rest. Rest. 39. For my yoke is easy, bear, and the burdens I give you is light. Babasalana, ayikho lento ukuthi sihamba nemithwalo yethu. Shiya phansi imithwalo. Beka phansi uJesu uthi nangu uphonsela kuyi imithwalo. Ayikho imithwalo siyongena nayo izulwini. Washo umuntu uthi siyongena nje nemithwalo usepakishile amasuitcase akhe uyongena manje imithwalo nesigqoko sakhe. Webazalwane aseke nikhuluma insumansumane zezalukwazi lingiyankulu uPaul kwema Timotheo insumansumane zezalukwazi. Ngoba sicabanga sikhuluma esicabanga ukuthi kuzoba njalo. Sikhuluma ngalo the same God lo ovusa abafile. The same God abamshaya uPaul bamshiya bethu ufile. Bamshaya uPaul bamshiya bethu ufile. Ibandla ngoba kunebandla. Ibandla inhliziyo kaNkulunkulu. Abantu benhliziyo kaNkulunkulu. Abantu abahlele enhlizweni kaNkulunkulu abazokhulekela noma useyimen abangeke baze bashare ngayo. Hallelujah. Sisuke sabathu trusting. Mamshabala sabathu trusting. Sathemba inkathazo zethu ngeinkathazo zethu kubantu. Kanti kusasa it's a weapon to fight us. Kanti it's a gap bazosebenzisa the same gap abayibonayo. Kodwa uNkulunkulu uthi mina I've learned a hard way bazalwane. I don't want to lie to you. I've learned the hard way. I've learned to trust Jesus. I've learned to trust God, only God. I've learned to trust uNkulunkulu yena yedwa. I've learned ukuthi even noma when I'm going to distress okanye ngishayeka ngiphoxeka kungcono uthi udaba lwami ngilibele ngilipresente kuyena ngoba ngizolipresenta kuwe masha kusasa uzongishangalo lolu daba engilipresente kuwe. I've learned the hard way. Hallelujah. Uyafunda la empilweni. Uyafunda la empilweni. Phonsela inkathazo zakho kuyena. Don't allow the enemy to use somebody owamtshela udabala. Abanye badisclosena ngestatus sabo. Wasithola istatus sakho sesiku Facebook. Wasithola sesiku TikTok. Kodwa manje sesingabekwanga ngalendlela owamtshela ngayo. Sesineyinongo phakathi. Inkinga yakho uthatha istatus sakho wayosithi phu ebantwini. Kodwa thatha nobuhlungu nokugula kwakho u12 years bowuyini. Hayi madoda. Hayibo. Uthi T Shabalala 12 years wena usakhuliswa ukhaliswa imonth wena. Khaliswa unyaka. 12 years. 12 years. No esifazana wayopha igazi. And most of people abesifazana bazokutshela uma baya kule nyanga yabo okulesikhathi sabo angayibeki ithi inyanga bazocabanga ukuthi ngikhuluma ngenyanga. Kulesikhathi sabo kwisikhathi sabo amandla enze njani ayaphela ngoba ukuphuma kwegazi akusukudlala emzimbeni.
Think of this woman. Every day, igazi liyaphuma. She's losing blood. Bengekho weak. Uma igazi flow, ikune flow eningi for month, even a month, it can make you weak. But lwesifazana uthi nje mangathinta umphetho wengubo, I don't know, alichazi iBhayibheli ukuthi wenza njani, but I assume ukuthi wakrola wayobamba umphetho, ngoba uma wayekwazi ungahamba wanqamela nesixuku ukuthi ngcono banginyathele, kodwa ukusalayo mangabamba nje lapha emphethweni wengubo yakho, mina ngizosinda. Mina inkinga yakho awumthemba uJesu wena, awumthemba uJesu. Senamathemba amaningi, usenamaplani amaningi, amaplani washiye phansi. Themba lo othembisayo bese ayafeza. Themba uNkulunkulu, themba uSimakade, themba I am, themba uJesu ozokwenzela umehluko empilweni yakho. Onamhlanje nabazalwane besifuna abantu nje namhlanje, Nkosi ngibeka ithemba lami kuwena. Namhlanje ngiyaginqela. Lento it's heavy upon my life. Kodwa namhlanje ngiginqela kuwe, nginqela kuye uNkulunkulu. Bese yena enze njani? Ayakuthwalela. Oh hallelujah. Bese enza njani yena? Uthi awurwalela mina. Uri mina thoko. Kimbulele tsitsohle tse nkgathatsang. Ha? Tsa lefatshe. A re ke rule tsohle tse monna. A re ke kunutu le morena. Hallelujah. Ke kunutu le mang? Le morena. E seng le batho. Ke kunutu le morena. Hula motho o mo jwetsa ditaba tsa hao, ha o ska usane o tloa ditaba tsa hao, ha mo same strat or the start and sekatane o tloa ditaba tsa hao, because o la bolela motho ha mara o bolela modimo yena o fa solution. Para o bolela batho ba tshegisa ka bophelo ba hao, ba modimo yena ha never tshegise ka bophelo ba hao, ibibile o tla o thusa. Hallelujah. Haramatata bulela modimo na le wena. Bulela yena, jwetsa yena, bua le yena, lako yena, mo jwetse. Mona ke a hloleha mona, ke hloka wena. A re mina thoko ya hao e bobebe. Nyakaloke mofumani tsela ya bophelo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ke mna thoko a re ntenga o tloya fangari, a re ere Jesu mshwetsi ya basona sihlari sa lobo la moya. O na le Jesu o re shwetsi, o na le Jesu o nahana, o na le manahano o right ka bophelo ba rona. Ka yena Jesu, ka yena Jesu, motshepe yena Jesu. Wa tshepahala ngwaneso, ukamotshepa Toyana oilwa ya uhlula, but he can't stand to him. He cares for you. He cares for you. He cares for you. He cares for us. He cares for us. He cares for me. He cares for you. He cares for you. I say he cares for you. I say he cares for you. It does not matter. You are shapeless no maganjani. Usuma bogo usushayekile, but he cares for you. You have messed up. You have messed up, but he cares for you. Hey. Hallelujah. Arimidwa mina chogo kinalimudisa. Hallelujah. Hallelujah. Kabeki
Hallelujah. He cares for you, my daughter. He cares for you. Jesus cares for you. This is an emphasis of Peter. Peter says, cast unto him. He cares for you. Yazi khona abantu abangazi ukuthi bayathandwa. Khona abantu abangazi ukuthi bayathandwa. Khona abantu abazi ukuthi bona bathandwa. Kodwa kunoJesu okuthandayo. Namhlanje ngicela ukutshela nje noma uphuma ekhaya ungatshelwanga wathiwa wena uyathandwa. Sokuphele nalokho ukuthi I love you. Kodwa kunoJesu ono alive yongaka. Athi umhlabele luthando lukaNkulunkulu lungaka. Kodwa labantu lungaka luyashesha luyaphela. Kodwa there is an abundance love of God. Akusifilio but i-agape ilekuthanda wena. Abantu kwi-rejection i-agape ilekuthanda wena. Abantu sebakubalekela kodwa kunoNkulunkulu okuthanda nge-agape love. Noma ngabe we have messed up in that mess, uNkulunkulu avusa i-message because he cares for you. High five to your neighbor and say he cares for you. High five to your neighbor and say he cares for you. High five to your neighbor and say he cares for you. Kunabantu mhlawumbe ekhuluma nabo nala abasebenzi bethatha intambo bayayibulala. Don't harm yourself. Ungayibulali. He cares for you. He cares for you. It does not matter ukuthi wenzakalani. Uthembise abantu abathemba abanikeza ithemba lesikashana bakuphoqa. Kodwa mina ngizomemezela, hey mntakagodi, kunoNkulunkulu othembisayo bese yafeza. He cares for you. Akumthembe namhlanje. He cares for you. He cares for you. Ngithi mina high five to your neighbor and say he cares for you. Oh, abantu abasha basahleli phansi Jesu. He cares for you. He cares for you. Lesimo asikusekufeni. Uyakhathalela. You thought you are alone. You are not alone. He's with you. You are not alone. You are not alone. You are not alone. You are not alone. I'm not alone. He's with me. You are not alone. He's with you. He cares for you. He cares for me. You are not alone. I'm not alone. He cares for you. He cares for me. I'm not alone in this situation. Though I walk through the dramatically, but I know He cares for me. He cares for me. What makes me to hold on? Oh, Jesus, is that He cares for me. What makes me to pursue is that He cares for me. What makes me to move on is that He cares for me. What makes me to pursue and greater things. What makes me to do great exploits. What makes me to face challenges without backsliding. I know that He cares for me. He cares for me. He does not just care for me. He cares for me and my family. He cares for my wellness. He cares for my health. He cares for my prosperity. He cares for my salvation. He cares for everything. He cares. Emsebenzini bengakhathala abantu kodwa kubheke yena ajohlabelelayo amehlo ami ajonge kuwe njalo because wena uNkulunkulu ongashiyani. He cares. He cares. He cares. He cares. He cares for us. Oh!
Namhlanje bekufuna abantu abazothi if you did it to the woman who had 12 years under the situation of the blood, if you did it to him, you can do it for me. You can do it to my life. You can do it upon my life. Ungakwenza nakumina athi ohlabelelayo athi obhalayo ngiyazi ungenza konke ngencebo lakho lingevitshwe muntu. He cares for you. He cares. He cares for you. Oh, Shabalala. He cares for you. He cares. uNkulunkulu cares for you. uNkulunkulu cares for you. Ngithi mina uNkulunkulu mamshabala uyasikhathalela. Uyazi mama reflector back uzombona ukuthi uthembekile. Kunala khona iminyaka bawushosho khona ukuthi kulonyaka uyaphela ngempilo yakho kodwa wathi cha ngeke ngivume unyawo lwakho lushelele athi ohlabelelo uThixo akavumanga ngempilo yami athi kwanqaba umusa. Omunye uyasho awusho namhlanje kwanqaba umusa. Umbona mphila njena uThixo akavumanga ngempilo yami kwanqaba umusa. Kwanqaba umusa. He cares for you. I'm about to pray now. But namhlanje it's a prayer yokuthi uNkulunkulu, I'm casting all my burdens unto you. I've traveled seeking for solutions. Bengazi ukuthi uyangikhathalela uNkulunkulu. Nekisatsibo rona ukukhathalela. Unali wena. Unawe. Unawe. Ingakumhlabelela uthi Nkosi ngiqalile uhambo kule ndlela. Nkosi ngiqalile uhambo lwayo olungiqondisayo luvela ezulwini sengehlukene nezwe lokona obengezela Jesu ngobe gezela besathi abanye baqale kule ndlela bayithola umcingo abanye bahluleka abanye baqalindlela entsha bayingosa ababayo le ndlela ifuna abantu ababekezelayo. Yes. Le ndlela ifuna abantu abafocus. Yes. Le ndlela ifuna abantu abazothi siyazi uyakwenza. Yes. Noma ungabona ama results kodwa umethemba umkholwe. Yes. Ungamethemba. Oh yeah.
athi umhlabeleli ngiyamethemba. Oh yeah. Ngiyamethemba waseCalvary. Oh yeah. Athi akasoze angithele owangifela eCalvary. Athi msindisi wami, athi wena ungihona, athi wangibambisisa isandla sami. Athi akasoze angithele owangifela eCalvary. Hallelujah. Athi umhlabeleli, Christ died for me. Uthi yes, I believe, and he arose to set me free. Message, oh, I love thee. What? Oh, I love him. Oh, I love him. Namhlanje besingasho nje kanjani. Oh, I love you. Ingakho noma when I'm going through hard times nginqela kuwena, because I love you, my Redeemer. Oh, I love. Oh, I love. For you. Come on, say something unto him. Stand on your feet and declare. Stand on your feet and pray to him. All of us, let us all stand on our feet and say something unto him. Thank you, Jesus. Methembe yanothembisa face. Imanda we come before you, Lord. You know our heart desire, Lord. You know, Lord God Almighty, our hard times. Ola suamehlwetha wasuki. Amehlwetha ajonge kuwe. Ajonge kuwe njalo njalo. Siwethembile siphakade. Siwethembile uNkulunkulu.
Sikwethembile simakade sezulu. Sikwethembile Baba. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Akashaya umoya ngcwele kakhulu izandla. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Ziningi inhlupheko zothandiweyo kaNkulunkulu. Zothandiweyo kaJehova kodwa uNkulunkulu umkhulula kuzona zonke. uNkulunkulu umusa nibusise bazalwane. Once more, let us honor bazalwane the message through umfundisi uShabalala bazalwane. Asimishayeleni izandla kakhulu. Wow, what a power. What a power. What a powerful message. God cares about us. Useyulo yaNkulunkulu loya othembakalayo. Into eyodwa yaba nalo sifazane. Lithi iBhayibheli wayeseyichithe yonke imali yakhe endaweni eziningi. Kodwa nje waba nethemba ukuthi mangabamba nje ithinta umphetho wengubo kaJesu yosinda. Ukusinda kuza nesinqumo osithathayo wena. Uthi nje mangamethemba uma nje ngabambelele ezwini lakhe. Ngilikholwa izwi lakhe lithi ngemivimbo yakhe thina saphiliswa. I'm telling you, you shall see change in your life. Asibe ngabazalwana abalithemba izwi, abalikholwa izwi. Inkinga yethu sithemba izandla more than izwi. Ake sithembe izwi likaNkulunkulu. Kuthi lokho okukhulunywa ezwini ngoba ngiyalithanda iBhayibheli bazalwane. iBhayibheli it's a reference book. Wesithi uma wakwenza kumathambo usengakwenza nakithi. Lisinikezani mayithemba lokuthi wathi nje khuluma kulamathamba aphile. If uNkulunkulu wathi akukhulunywe phezulu kwamathamba aphila amathamba. Okusho khona ukuthi nakulesimo lesimo singashintsha. Uma thina sikhuluma phezulu kwaso. Uma intombazane enomopho for 12 years. 12 years. Yathi nje uma ngathinta umphetho. That simply means that reference sahamba ngayo. It's our reference. That is why izinto eziseBhayibhelini asi-reject. Glory to Jesus. As reject what Christ has done. More especially what God has done. The power, why the power of God has been displayed. Siyazi ukuthi the same thing uyayenza nakithi. Siyamsesiyayo kuye sithi uNkulunkulu wakwenza kuMary. Wakwenza kuEsther. Wakwenza kuRuth. Wakwenza kuMordecai. Wamsusa egedini wamusa epalace. Usengakwenza namhlanje. Usengakwenza namhlanje. May God elevate you. May God give you peace. May His countenance be upon your life. May His face shine upon you. May the Lord give you grace. May the Lord give you health. Good health. May the Lord add more years in your life. Years that are full of joy. Years that are full of joy. Years that are full of health. Years with longevity. Empilweni yakho uphile. Ungaphelezeli uphile. May you live long. May you live long. I say may you live long. Even during hard times. May you prevail. Because He has prevailed. May you your name be lifted up. May the Lord remember you. May the Lord remember the good things that you have done. Uma ubheka uDongeni ubufuna novana noEzekiel. Othi uNkulunkulu khumbula. Khumbula nokukodwa. May the Lord give you a testimony. Not just a testimony, but the testimonies that will travel from generation to generation. uNkulunkulu akakwenzela umusa. uNkulunkulu akakuphakamisa. uNkulunkulu akakuphakamisa. uNkulunkulu akakhumbula igama lakho. Angakhumbula igama lakho phela akhumbule nomndeni wakho. uNkulunkulu akhumbule isibeletho sakho. uNkulunkulu akhumbule leseed. uNkulunkulu akhumbule umsebenzi wezandla zakho.
uNkulunkulu akabusisa umsebenzi wezandla zakho. Engisakhuluma nabanye abantu bakude nami. uNkulunkulu akakhumbula umsebenzi wezandla zakho. May God multiply. May God meet your needs. Hallelujah. May God meet your needs. La khona unesidingo. May God fill that gap. May God give you solution. May He open doors for you where no man can shut. I pray in the name of Jesus. I declare upon your life. May God fight your battles. May God give you peace. May you become victorious in the name of Jesus. May you walk and not get weary. May God give you strength and may God give you victory. I pray right now in the name of Jesus. May the glory of the Almighty God become a garment in your life. May it overshadow you. May you will be covered. May everywhere now get a corner. May they declare you as a blessed. And may they declare you as you are blessed. May you be blessed coming in. May you be blessed going out. May everything, your seed, be blessed and multiply. Be blessed and multiply. I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. May everything that tries to sabotage you may be scattered in the air. May be scattered in the air. May every powers, every arrows of darkness against you may be terminated. Every weapon that the devil is fashioning against you, I declare and decree by the authority in the name of Jesus. I declare those weapons, they shall fail. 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 The Bible says no weapon fashioned against us that will be able to prosper. Any tongue that is rising against you, it shall be put into condemnation. Lonkulwimu alukufukelayo siyathandaza according to the word. Lokwahlulelwa wonke amalimi zonke izinto ezikhulunywa ngawo emsamo yobumnyama ayibhidlike. Akubhidlike imisamo yobumnyama la igama lakho lifungwe khona. Ngiyadeclare, ngiyadecree, ngithumela umlilo, ngithumela inkemba la into zakho zivinjwa khona. I send fire. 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 May be liberated in the name of Jesus. Shaitan Lubong. Shaitan Lubong. This thing is no longer a mountain, but it's a plain cloud. That mountain, uhamba phezu kwayo, ukholwa egameni lika Jesu. Hallelujah. Shaya izandla ubonga uNkulunkulu. Siyabonga. Oh, Jesu ukulondolo. Kamnandi uhlala Oh, thank you, Jesus. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Siyakhona ukuthi lelizwi eliphumile namhlanje linomehluko eliwenzile. Namhlanje impendulo zakho iphenduliwe. Hallelujah. Namhlanje impendulo zakho iphenduliwe. Hallelujah. Lezi impendulo dala uyimele uzoba nobufakazi kuphenduliwe. Hallelujah. Tumhlabelele kwahlalwa phansi. Kwahlelwa khona. Oh yes, Jesus. Kwaqitshwa khona ngempilo yami. Hallelujah. Sindisi wami. Oh, ngihola. Wobambisisa
Isandla sami akasoze angithele owangifela eKalvari. Abana besasho omunye umuntu athi maye semthanda angayishintshi umthanda athi umthanda so wami iwo Nkosi thanda so wami umthanda so wami iwo Saphumi khona uthi la ehleli khona kunezimanga ukhona unenjabulo igama Jelisimo uthi ngiyama sumhlengiwa akalali akosali umuntu ohlabelelayo lo ayivawe kuNkulunkulu athi mangihambi mihla yonke kanye Nkosi yami. noma indlela inohlupho kodwa mangihambi hamba noNkulunkulu hamba noNkulunkulu uzokubamba ngesandla sakhe eke washona phansi noma indlela inohlupho hamba naye hamba naye thatheni umnikelo bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Egameni likaJesu. Let's take offering.